Simbonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile ngixoleleke imphathi ohlelo ngathi ngikhayijekhile. Ngasheshe ngafika ungangibiza. Kodwa ke ngibona ukuthi usuzongibiza ngiyabonga. Ngiyacela ningeluseleke le camera isinemikhuba engayazi ukuthi ivela kuphi. Ngathi sengizodinga ucameraman noma ucamera lady. Asisize labanye. Asilekelele. Ake sisaqhubeka nendaba yethu. Eka baba wethu sezulwini. Ngoba siyadinga ukwazi ukuthi masikhonza uNkulunkulu sikhonza bani. Angaze ke ngizwe omunye uNkulunkulu obizwa ngobaba. Lo wethu uNkulunkulu usizele singabantwana bakhe. Sizokufunda ke lokho. Leko ngifikela nje kulezi insuku ukuthi hayi boyazi ngempela usizele uNkulunkulu. Ngegazi lendodana yakhe. Ngoba ngesikhathi edala umuntu wathatha inhlabathi njengoba seyinhlabathi ngesonke. Wambumba umuntu ukuthi abe ngumfanekiso wakhe kodwa futhi bekungumfanekiso ngaphelele omembumbile. Ngoba wavela bayisidumbu nje kanti uNkulunkulu uyaphila. Wabona uNkulunkulu ukuthi hayi nokakafani lokhu nami. Kufanele kuphile ukuze kuphile kudinga umoya wami. Wase yaphefumula uNkulunkulu kumuntu. Umuntu mayemphefumula uNkulunkulu kuyena wayeseba ngumphefumulo ophilayo. So umuntu ungumphefumulo enalo mphefumulo uyaphila. Yikho umuntu mangaba kuthiwa ufile umzimba uyafa siyakwazi lokho ubune ube inhlabathi ubele enhlabathini lapho kufe khona umzimba eyabe kuvunda. Inhlabathi ithanda kabi lokuze la khona ukufile ngoba mase kubuyele emhlabathini vele kuvunde nje lapho nje hawo kungamele itshalo ezicebeka bezimnandi kabi. Kodwa umuntu uma esephefumulele uNkulunkulu sizwa ukuthi waphenduka waba ngumphefumulo ophilayo. Manje ke yikho umuntu mayefa siphinde futhi sithi ufile siphinde futhi sithi akekho siphinde futhi sithi uhambile. Konke futhi lokho kuyiqiniso ngoba umzimba usukufile. Sisuke sesingasamboni sesithi akasekho. Ngoba umuntu waba ngumphefumulo ophilayo, umphefumulo uyaphila ke awufi. Umphefumulo mawufile usuke ukuthi uhlukene noNkulunkulu kodwa umphefumulo ngoba kwaba ngumphefumulo ophilayo oqale ngokuthi kudalwe kubunjwe umuntu ngakho ke umphefumulo awuphili awufi kodwa uyaphila kodwa futhi uma uNkulunkulu ethi ufile umphefumulo usuke ungekho kuyena ngoba izinto zonke eziphila ngoNkulunkulu. Manje ke mangaba esefileke umuntu uNkulunkulu wenza indlela ukuthi ngoba vele umuntu wayemdale waba ngumhlabathi ukuze amvuse umuntu kufanele amvuse ngokuthi yena uqobo uNkulunkulu eze abe athathe isimo somhlabathi naye athathe yona lenyama athathe wona lo mhlabathi ozofa nawo noma ozophinda ubuyele emhlabathini. Maye uthatha lo mhlabathi kwabiza ukuthi ke umphefumulo uhlala egazini. Kwabiza ukuthi igazi lakhe igazi lenkosi uJesu malichithekele kulomhlabathi. Ukuze lo mhlabathi malichithekela kuona ukwazi ukuthi uphinde uphile kabusha futhi. Uthole ukuphila okusha ukuphila okunaphakade. Sazalwa ke ngegazi lenkosi uJesu. Sisazozwa ke namhlanje ukuthi kuze sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ingoba sizelwe ngaleli gazi lenkosi yethu uJesu Kristu. Kodwa kasifundeke itext lethu esilifunda kulezi insuku bese siyakhuleka.
lapha kuMateyu 6 isahluko sakhona kuthiwa intshumayelo yasentabeni iyaqhubeka. Le ntshumayelo angazi yaqhubeka izinsuku ezingaki noma isikhathi singakanani. Kodwa nje mangibuka lesi sihloko ngibuka ibandla uNkulunkulu asibeke kulona ukuthi sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Kanti washumayela le ntshumayelo entabeni engazi-ke noma bekuyintaba yakhe noma bekuyiphi le ntaba, kodwa washumayela entabeni. Manje yaqhubeka isikhathi eside le ntshumayelo. Kanjalo sithola la entabeni kaningi kwapostoli kuba nentshumayelo nje ngendaba efanayo, ilandwa indaba iqhubeka. Nathi sizithola namhlanje sikhuluma ngayo intaba noma intshumayelo yasentabeni, nathi sithola futhi sisaqhubeka nayo intaba noma intshumayelo yasentabeni. Manje ke kuyasimangaza ke lokho ukuthi asiphele igama lokuthi sisentabeni yakhe lapho kubonelelwa khona. Manje ke lapha kuverse 9 noma ke ukukhumbuzisa nje siqale lapha kuverse 8. Ngakho ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo ningakaceli kuye. Ukhuluma la inkosi uJesu ukuthi uyihlo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ngempela lo esikhuleka kuyena kumele abe ubaba wethu. Uthi ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo ningakaceli kuye. Ngoba ubaba wethu sihlala naye yikho ekwazi sicelayo bese kufunayo bese kudingayo. Kodwa uma bekungesiyena ubaba wethu bese ngeke sihlale naye. Uma besingahlali naye ngeke lo baba akwazi isidingayo nesicelayo. Ukwazi nje ngoba sihlala naye. Kusho ukuthi uma ungahlali kuye angeke akwazi uzocela izinto zingenzeki. Njengalokho eshilo kuJohn 15 kuverse number 7 ukuthi uma nihlala kimi nami kini noma namazwi amehlala kini niyacela noma yini eniyithandayo nizoyenzela uma nicela egameni lami. Ngobani? Nihlala kuye, nihlala naye. Yini nihlala kuye nihlala naye? Ngoba ningabantwana bakhe. Uma ningesibona abantwana bakhe ngeke nihlale kuye, ngeke nihlale endlini yakhe, ngeke nihlale la ehlala khona yena. Yikho inkosi noma umpostoli Paul ethi uma safa kanye naye ukuphila kwethu kufihlwe noKristu ekuNkulunkulu. Kusho ukuthi thina sifihlwe kuKristu ekuNkulunkulu. Yikho inkosi uJesu uthi uma sikhuleka egameni lakhe ngoba yena uhlezi ngakwesokunene sikababa uNkulunkulu, thina ke sifihlwe kuyena. Lapha ke uverse 9 athi ke ngakho ke anokhuleka kanje nithi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Ngicela sibalamele. Baba wethu osezulwini sikhuleka lona lo mkhuleko Nkosi othe masiwukhuleke. Sicela Nkosi ukuthi lingcweliswe igama lakho. Intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Ezulwini Nkosi kubatshazwa udumo lwakho. Ezulwini Nkosi yamakhosi ukukhanya kwakhona kunguwe. Uthena uNkulunkulu otho ingcwele kanjalo makukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Babone imisebenzi yethu emihle, badumise ubaba osezulwini njengalokho Nkosi udunyiswa ezulwini. uNkulunkulu othona amandla siyakubonga ukuthi awugodlanga indodana yothando lwakho inkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu, ukuthi Nkosi ngenxa ukuthi ulithandile izwe kangaka uthe umuntu esonile xabene nawe waphinda umuntu wakusola uAdam ethi nguwe omnikezi wesifazane waze walingwa. Kodwa nokho Nkosi yamakhosi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakho ezelwe yodwa ukuba yilona lokho lwayengabhubhi kodwa benokuphila okuphakade. Sisizeke mnini mandla wonke njengalokhu ushilo uJohn 3 verse 14 ukuthi njengoMose ayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa.
Sisizeke msindisi wethu ngoba usisindisile, udelile ukuphila kwakho ngenxa yethu. Sisize ukuthi sikuphakamise ngokwenza kwethu, sisize ukuthi sikuphakamise ngokukhuluma kwethu, sisize ngokuthi sikuphakamise ngendlela ukuthi singalingisi lelizwe, ngoba Nkosi yamakhosi uthena umuntu Nkosi yamakhosi ongumngani nalelizwe umi eyisitha sakho. Sisizeke uNkulunkulu othanda amandla ukuthi singathandi lelizwe, kodwa Nkosi sikuthande ngeenhliziyo zethu zonke, nangengqondo zethu zonke, nangamandla ethu onke, nangemphefumulo yethu yonke. Size Nkosi sithande omakhelwane bethu njengalokhu sizithanda thina. uNkulunkulu othoyingcwele makungafunyaniswa indlela yosizi ezimpilweni zethu, siguqule Nkosi uma ubona indlela yosizi, usibuyisele kuwe uNkulunkulu othoyingcwele, ngoba izwi lakho lisho kanjalo ukuthi khona indlela ebonakala inhle emehlweni omuntu, kanti isiphetho sayo singukufa nokubhubha. Sisizeke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi singahambi ngaleyo ndlela esisebhujisweni, kodwa sihambe Nkosi ngendlela nemendo eyakuthiwa ngeyabangcwele, othena Nkosi yamakhosi ongcolileyo akayokuhamba ngayo. Sihambise kuleyo ndlela ke Nkosi, othena Nkosi noma beziwula bakuyona Nkosi angeke baduke. Sisizeke Nkosi yamakhosi, usivula amehlo kamoya neindlebe ezikamoya ukuthi Nkosi singaduki Nkosi yamakhosi kule ndlela yakho, sihambe ngokomkhondo wakho umsindisi wethu uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Impela ke uNkulunkulu uyakwazi esikuswelayo ukwazi singakaqedi. Omunye angaza abuza umbuzo ukuthi uma ekwazi esikuswelayo esikudingayo singakaqedi, pho sicelelayo? Yini sizihluphe ngokuthi sicele uma kuwukuthi kanti wazi yonke into esidingayo nesiyifunayo singakaqedi na? uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu osithandayo. Ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi kunengelosi kukhona noSathane, uSathane bekiwe wabamkhulu, kusengazuthi umbuso bongo wakhe noma kube nombuso ngendlela ebebekwe wabamkhulu ngayo. Ngicabanga ukuthi bengekho into ebengadinga ukuthi uSathane acele noma ayicele kuNkulunkulu, ngoba ubenikeziwe amandla, ubenikeziwe izinto, ubezenza izinto zenze into nje ebengayinikezwanga ukulingana noNkulunkulu, kodwa ubenikezwe into eziningi engicabanga ukuthi ezinye ingelosi bezingazinikezwanga. Ngenxa yokuthi ubenganaso isidingo sokucela nokuthi azithobe phambi kaNkulunkulu, azithobise, ngaleyo ndlela wagcina sengena yena esilingweni ngokwakhe engalingwanga, kodwa walingwa yikho khona lokho ukuthi unamandla, uzibone namandla. Ngakho ukuze sithobe, sizibone ukuthi asinamandla, asikwazi ukwenza izinto ngokungokwethu nakungowethu amandla, sidinga ukucela, ngoba ukucela kuyamthobisa umuntu. Kumthobisa kakhulu umuntu mayethi uyacela abone kungenzeki. Yabona ke lokho ke kuvele kumthobise kakhulu, ngoba abanye abantu baphakanyiswa ukuthi bayacela vele kushesha kwenzeke umuntu avela phakathi. Mhlawumbe ngesikhathi ungaphendula umkhuleko wakho, uNkulunkulu uyabona ukuthi uzophakama. Ngakho ke ukuze uhlale uthobekile uphansi, udinga ukuthi ucele, uthi ucelile kungenzeki, uphinde ucele. Ngeke ngayisho lento ukuthi ngiyakholwa ukuthi uAbrahama kade wacela ukuba nomntwana kungenzeki. Nendodana yakho Isaka esena 40 eseqaniwe, ngaye lutho ingane ukuba khona. Hawu, sengehlelwa lokhu kwehlela ubaba, ngitholakala ngina 100. Abazali bami nombaba wami esena 100, kube mangivela manje nami nginaleyo nkinga. Lithi iBhayibheli waze wakhuleka wacela. Ucela bani? uIsaka, ecelele umkakhe ukuthi avule inzalo yakhe. Kodwa futhi uNkulunkulu uthembisile,
wathi Abraham engakabunangana awukho ubheke phezulu abantu bangivuse ebusuku wathi awukungitshela ukuthi ungayibala yini inkanyisi ekwasho ukuthi Abraham hayi ubona ukuthi cha ngeke ngiqale nokuqala okay isihlabathi solwandle ungasibala lutho injalo ke inzalo yakho tell Abraham engakabunangana wathi uNkulunkulu kuAbraham inzalo yakho weAbraham inzalo yakho izoba isigqile eGibhithe akanangani lo muntu uqanjwe igama lokuthi nguAbraham liyashintshwa igama lakhe bese ngathi le gama lakhe lichaza ukuthi hayi nguyise wezizwe eziningi nje angazi ke mabe mbuza abantu endlini ukuthi uba igama lakho njengoba kwathi makayiKhenani ezweni engesonela kubo abantu bambuza awusho ke wendoda uba igama lakho nangu Abraham okay baba bantwana bakho abekho njengoba nawe nje mhlawumbe unezethembiso zikaNkulunkulu ezinye isezwini mhlawumbe kunalezi uNkulunkulu asekuthembisa zona wazi waba namaphupho ezinye izinto mhlawumbe usuyiphuphile mhlawumbe ezinye izinto usukaba nembono nazo kodwa mhlawumbe sekuphela isikhathi eside ungayibuki uNkulunkulu hlola kwakho ngoba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa and uAbrahama walungisiswa ngokukholwa and ukuze kuhlolwe ukukholwa kaAbrahama kwakumele athenjiswe inzalo eningi aqede kuphela iminyaka engayitholi lenzalo ukuze uNkulunkulu abone ahlole ukukholwa kwakhe yabona kulezi insuku kade ngicabanga nje indlela yokulingwa nami ngizibona ngilingwa kodwa ngisho enhlizweni yami ngithi oh hayi njengoba sengilingwa nje khona lento uNkulunkulu afuna ukuyenza ngoba selokhu ngaqala kwa grade 1 angakaze ngidlulele kwenye igrade ngaphandle ukuthi ngiqale ngokuthi ngihlolwe ngitestwe angakaze before laba bangiphethe noma othisha bami abangifundisayo thina ke sinothisha wethu umoya ongcwele avume ukuthi ngidlulele phambili asayine ukuthi sengingadlulela phambili qala ngeexam i-examination and exam iyathobisa i-exam ikwenza ukuthi ube nama sleepless nights ungalali uthi usazi kusasa le iyabhalwa i-exam kusasa uthulale ngabo 10 level 12 uvuke kuseni ngabo 3 uvuke ustadishe lento ngoba uyazi ngiyabhala and mangifeyilile la angidluleli phambili kunale exam asifaka kuyona uNkulunkulu esingeke futhi sidlulele phambili singadlulanga kuyona njengalokhu noAbraham wadlula kuleyo exam wathi uyabona ke njengoba usutholile ingane ngicabanga ukuthi nayo Abraham wayethi ngayithola i-breakthrough manje sengiphumeleleke manje wena lokho kade ngami ngicela hayi sekwenzekile nanze yami i-breakthrough abantu sebeyabona nosana useyajabula manje lo naye wayeseyiphelelwe ithemba ngoba ukuphelelwa ithemba nokwaphela ithemba uSara waze uyena uSara wazidalela inkingi ungavumi ukuphelelwa ithemba ngekwathi kulezi insuku ngoba nami ngumuntu khona engikukhulekelayo kwafika lokho ukuthi yazini ngeke ngiyeke thema ngivuke ekseni ngavuka nje kwafikisa ngakhunjuzwa incwadi kaLuka 18 angathi ngikukhuleka nemazi Luka 18 bazalwane ukuthi uthini inkosi uJesu lapho isenzela umfanekiso womfelokazi lo mfelokazi ubedinga ukuthi ijaji noma umahluleli amenzele ubulungiswa ngenxa yomuntu akade emhlupha le jaji lithi iBhayibheli belingenandaba namuntu kuwumuntu ongalungile lo wesifazane udinga ubulungiswa akakwazi ukuzenzela yena ubulungiswa ngokwakhe ngoba mangumntwana kaNkulunkulu unezinto ongeke ukwazi ukuzenzela wena ngokwakho udinga ukuthi mangabe udinga ubulungiswa ukuthi benze kuye kuNkulunkulu
and awunayo indlela ona choice. Lo wesifazane wabona njengoba ngena choice nje and akakhona ukuya kubameli ukuthi abameli bamkhulumela nejudge. Uyena nje uswele uzokwenza njani? Into avela yenze nje ukuthi njalo uya lapha kule judge. Nginenkinga ukuthi nokuthi ngicela ungilungisele yona. Ijudge lingamnandi. Ngakusasa yimi lo usibani baba. Ngisenaleyo nkinga, ngisakhuluma ngaleyo nkinga kuphela nje. Angikhulumi ngezinye, yile nkinga engibhekene nayo and wena wedwa ongangixazululelayo. Hayi udlula usuku. Akakayixazulule inkinga, ngisaya kuyena nakusasa. As long as ijudge lingakayilungisa inkinga yakhe lo mama, ubeya kulona lelo judge. Ukuthi le judge alinandaba namuntu akanankinga nalokho. Hayi akudokela gayibena lelo ukuthi akanandaba namuntu lo. Yena ubheke ukuthi ngizohlukana naye, ngizomiyeka lo mhlazana wayexazulula inkinga yami. Ithi Nkosi uJesu ke uma leli judge kuwumuntu omubi ongamsabi noNkulunkulu. Kangakanani ke uNkulunkulu ukwenzela abantwana bakhe abacela kuye. Ngoba uNkulunkulu ufuna siyithobe. Lethi iBhayibheli izithobeni ebusweni benkosi. Khona iyakuniphakamisa. Uyoyithoba kanjani ungaceli? Ukuze ucele kufanele uswele. Uyazi kushuthi nokuswela kanti kuyintando kaNkulunkulu. Ukuze ucele kufanele uba nalesi sidingo ongeke ukwazi ukusixazulula ngokungokwakho. Ungathola umuntu umuntu eyisiceli. Kodwa uthola ukuthi akaboni emehlweni. Noma uthola ukuthi unenkinga anayo angeke akwazi ukuyixazulula ngemali. Phela nje udinga uNkulunkulu. Mangaba ke engazani noNkulunkulu ke ayike ngokunyeke lokho. Kunezinto esingeke siyithole ngokwasemhlabeni uNkulunkulu uzivumelile ukuze sisondele kuyena. Sisakhuluma ke ngobaba. Ubaba ke makhona igama lithi baba kulindeleke ukuthi beningane. Kusho ukuthi ke thina ke singabantwana bakaNkulunkulu. Besakhuluma ke ngempawu zikaNkulunkulu, zabantwana bakaNkulunkulu. Olunye ke uPaul lomntwana kaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu abalilingisi izwe. Yabona umuntu mayilingisa izwe usuke kungesiyena umntwana kaNkulunkulu. Kunomntwana kaNkulunkulu ofakazileke namhlanje. Wathi ubexawe ukuthi enkonzweni ekuyona likuphi ivesi elithi umuntu esifazana akafake ibhulukwe. Likhona ivesi ekhuluma ngowesilisa efake ibhulukwe. uAaron kuthiwa makathungele impahla ngoba engumpriest. Kungesilona lodwa ivesi ekhuluma ngebhulukwe nomuntu wesilisa. Kodwa likuphike elikhuluma ngowesifazane nebhuluku. Asikutholi. Kunalokho lapha Deuteronomy 22 verse 5. Sithola ukuthi owesifazane makangafaki impahla ephathelene nowesilisa. Hayi ukuthi eyowesilisa. Kuthiwa ephathelene nowesilisa. Yazi iBhayibheli lakubeka kahle ngoba belisazi ukuthi vele uSathane uzotwista izinto. Ngoba uma belithena yena akangafaka okomuntu wesilisa. Bebezothi nanga naleli bhulukwe lomuntu wesifazane. Kodwa lithi okuphathelene nomuntu wesilisa lisho kanjani lesilungu. Okuwukuthi noma kungaba kuthiwa lakhiwele umuntu wesifazane. Ngendwangu uyempahla zabesifazane. Kodwa ngoba kuphathelene nomuntu wesilisa lokhu kuyibhulukwe edinini. Wrong. Lo muntu usuke eselingisa izwe. Uthayo kade fakaza ke abefundisi emabandleni kanti kuyacaca ukuthi hayi ngoba bengalazi iqiniso. Ungamangala ukuthi abalikhulumi ngani mhlawumbe abazi na. Abanye babo balazi.
yikho phela inkosi uJesu yazi yathi abaFarisi anobalalela kodwa ningakwenza abakwenzayo ngoba bebelaza abaFarisi iqiniso kodwa belibahlula ukulenza hayi ukuthi bebengalenzi ngoba nakubona bebethi besaba abantu bebesehluleka bona uqobo lwabo ukulenza kunalabo befundisi ke abajabulela imali abafundisi bemali baze bangafuni nje ukukhuluma iqiniso ngoba besaba ukuthi abantu bazohamba ebandleni ingoba besaba ukuthi kuzosuke kushode la ephaketheni ngithi abantu mabehamba kanti udla ngabazalwane uzoshoda la ephaketheni manje kanti yikho ke uNkulunkulu wamdonsa ngendlebe umpostoli wathi ungagijimisa imali ngoba kwaqale kwagijima imali iqala uma ushumayela kuzobaleka iqiniso kanti uma ungagijimisa imali ungenandaba nemali uyakhuluma nje noma ngabe kungathiwa kusala umuntu oyedwa ebandleni kulungile mangabe uzongena naye ezulwini kuhle lokho kunoma niyongena esikobheni nibaningi gijimisa imali ngoba nakho ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi lisho iBhayibheli abantu bagcina besenza izinto ezimbi nje ingenxa yokuthanda imali akusikho ukuthi kungenxa yemali imali ayisiyona impande yesono kodwa ukuthanda imali kuyimpande yesono okuwukuthi omunye umuntu angaba nayo imali ibe ningi kodwa futhi kungamenzeli isono sengikhohle ukuthi ubani igama lakhe lo mfundi noma umunye abafundi lo owathatha isidumbu senkosi yethu uJesu ukuyosingcwaba wayenemali wakwazi ukwenza lezo zinto ngoba wayenemali ngizama ukuveza ukuthi ucebile awucebile kuya ngokuthi uyalibamba yini iqiniso ucebile awucebile ungagijimisa imali abantu abaningi ke abacebile bacebe ngoba begijimisa imali kodwa futhi uNkulunkulu uyakwazi ukumbusisa umuntu abe nemali kodwa futhi thina masingagijimisi imali ngoba lize lithi iBhayibheli abanye bazihlaba ngeminjunju begijimisa imali abanye baze babulala imindeni yabo babulala izingane zabo nabazali babo bethwele ngoba begijimisa imali abanye uNkulunkulu abasebenzise babona ukuthi hey kungazuthi manje abazalwane abakhuli ngokwanele baqale manje bawubuza kwabanye abantu ukuthi wena sibani wenze njani ukuze ibandla lakho libe likhulu kangaka omunye umfundisi wenza kanjalo ibandla lakhe lingakhulu lincane njengoba nje nani nibancane namhlanje kodwa kungikhathazi lokho ngoba angazi phakathi kwethu bangaka bazoyizulwini into engangikhathaza nje mangathiwa khona oyedwa ezulwini ungangikhathaza ke lokho kodwa lapho befundisa abanye abakhathazeke ukuthi kungenzeka abantu bangayizulwini cha abakhathazi lokho mina ngibizela ukuthi ngalusa ibandla likaNkulunkulu ibandla likaNkulunkulu eliyezulwini kumele ngiyidrive lenqola iyezulwini ogibele lenqola akwazi lezulwini oyehlayo ke inkinga yakhe ke leyo labefundisi ke noma lo mfundisi uyobuza umuntu akabuzi lonke izinto ukuthi amvulele ibandla ubuza umunye umfundisi wena wenza kanjani akabuzi ukuthi inkosi ngenze kanjani ukuthi abantu bakho bande afuna ubuso bukaNkulunkulu uyazi iyangithobisa indaba ezenzo 13 abafundi benkosi sekuthulula umoya ingcwele bayaqhubeka bazila ukudla kwaze kwaba ukuthi umoya ingcwele uthi ngikhetheleni noma ngihlukaniseleni uBaraba benoSawuli noma uPaul ukuthi bangenzele umsebenzi engibabizele wona kwenzeka lokho emva kokuthi bona babhizi bayakhuleka bafuna ubuso bukaNkulunkulu abana ndaba nezinye izinto naye uPaul wayesazi ukuthi ubizele umsebenzi kaNkulunkulu kodwa wahlala emkhulekweni nabafundi benkosi yethu uJesu Kristu yabathuma lapha kuMateyu 28 yathi hambani izizwe zonke nishumayele ivangeli lombuso
abantu baphenduka ukholapha bajadiswa. Kodwa yaphinde yabayala yathi hlalani eJerusalema nize namukele isathembiso. Kunabantu abaningi abagijimisa ukushumayela bengazange bahlala eJerusalema. Umntwana kaNkulunkulu udinga ukuthi aqale ahlale eJerusalema. Ahlale emkhulekweni before ayokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba mayegijimisa ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu noma ngabe ubiziwe, uzozithola esizihlupha yena ngokuthi abantu yini bangade. Bengazi ukuthi manje kungumsebenzi wakhe ukuthi abantu mabande. No, ngumsebenzi kaNkulunkulu ukuthi abantu ngabamandi ngoba abakaNkulunkulu abantu balethwa nguNkulunkulu kuye. Abantu beze kuNkulunkulu abezanga kumfundisi. uNkulunkulu kumele akhathazeke ukuthi yini abantu bengezi kimi. Umfundisi kumele azikhathaze ngokuthi ngenza ngakho yini ukuze abantu bangezi kuwe ukuthi abezi kuwe. Ikhona yini inkinga enginayo mina ukuze abantu bangasondeli kuwe. Ngoba uma wena unkimi, uma ubabiza abantu bazosondela kuwe, beze kuwe ngami, ungisebenzisa mina ngithuluzi lakho. Hamba ke lo mfundisi ofuna ukuza komunye umfundisi. Eyokuza umfundisi othwele. Uthi lo mfundisi ngempela uyafuna ukwazi. Yabona ke lokho ugodwa nje kuyiseqwayiso nje. Umuntu mase zakuza ngempela. Wathi ngiyafisa ukwazi yini engangisiza ukuthi likhulele libala. Wathi kulungile. Cut the story short nje. Uyifini indaba. Wathi kulungile ngizokukhombisa. Number 1 ungamtshela umkakho. That's another bad sign. A red flag. Ungamtshela umkakho inyama yakho. Ngoba kwenze njani? Waqala wayo initiatewa emanzini ukuthi ayolala nalenhlanzi lekuthiwa yini igama laka Mami. Uyothola amandla ngalenhlanzi, uyothola amandla ngamadimoni, uyothola amandla ngoSathane. Wakuvuma lokho ngoba udisparate ukuthi kwande ibandla kunokuba abe disparate ukuthi yena abe ngcwele. Ngoba umntwana kaNkulunkulu kumele ayifunisise kuqala. Ubungcwele kuyena ngaphambi kokuthi akufuna kubazalwane ubungcwele, akakufune kuyena ukuthi mina Nkosi ngenze ngibe ngcwele. Okunye nokunye kuzozenzekela khona yikho iNkosi uJesu lapha kuMateyu 6:33 ithi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokho kunye kuzozenzekelela khona. Ngokufundisa into abakufanele ayenze nje yena kuphela ukubheka leli verse okay nginale nkingi uthola ngenze njani. Angifune ukuqala nje ufuna umbuso kaNkulunkulu. Okwesibili ukulunga kaNkulunkulu. Ngihamba ngakho yini ukulunga kaNkulunkulu. Bese yabona lento engihlupha emaceleni izozilandelela yona. Amen. Azathi uDavid kuMahubo 23 impela okuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Hayi ukuthi ngizogijimisa yona mina okuhle nomusa kuzongilandela athi ngiyohlala endlini kaJehova zibe phakade. Yabona umntwana kaNkulunkulu izinto ezinhle ziyamlandela. Wathi ke ethunywe nguyise ukuthi awuphapha fuwabo uDavid ukudla. Walandelwa ukuthi abhekane nempi. Umntwana kaNkulunkulu engakalandelwa izinto ezinhle nomusa uqala ukulandelwa izimpi. Aqale alandelwe yilokho okungemnandi. Aqale alandelwe izinto la ebhekana nesitha khona. David uqale ngokulandelwa impi. Agcinanga kuleyo mpi leyo nomfilisti. Wazithola uDavid eselandelwa yimpi engaphakathi. Ithi iNkosi uJesu izitha zomuntu ke kubanga bendlu yakhe. Abendlu yakhe, hayi abendlu yakhe ngokuzalwa ngokwenyama. Kwesinye isikhathi kuzoba umzalwane wakho ebandleni. Njengoba uDavid kwakuyinkosi eyayilwa naye
kanti uDavid uzibona elandelwa ngokuhle nomusa. Sho kanjalo futhi lapha kuDeuteronomy 28 umqala lapha kuverse 1. Lithi iBhayibheli uma ulalela nokulalela ukuba wenze konke engikuyala ngakho uyakudla okuhle kwezwe uzobusiswa ungena ubusiswa uphupho. Kubonake kwakhulunywa kakhulu ngezinto eziphathekayo. Yazi isibusiso esikhulu lesikamoya. Ithi inkosi uJesu lapha kuMateyu 5 uma ibali ibusiso. Babusisiwe abalambela ukulunga. Babusisiwe abamnene. Iyazibala inkosi uJesu izinto ezisibusiso. Lapha kuDeuteronomy 28 kubalwa izinto eziphathekayo. Kuthiwa uzobusiswa ensimini ubusiswa emzini. Kodwa la ku-New Covenant noma esivumelwaneni esisha sibheke kakhulu lesi sivumelwano izinto zikamoya esingasho nokho ukuthi ngeke akubusise uNkulunkulu ngokwenyama kodwa into esiyibheke kakhulu okukamoya isibusiso sikamoya. Ubusisiwe umuntu ozingcwelisayo ngoba lesi sibusiso sesibhekayo ukuthi sizosiyisa yini ezulwini. Ngoba noma ungabusiseka ngezinto zomhlaba manga umungayi ezulwini ungokukhalelwa ungokudatshukelwa. Lisho kanjalo iBhayibheli. Yabona makuthiwa funa isibusiso. Funa isibusiso sombuso wezulu. Funa isibusiso sikaBaba osezulwini. Ukuthi noma ngingaswele ezinye izinto. Azathi uPaul ngiyamazi umuntu enakho konke ngiyamazi futhi umuntu oswele. Umntwana kaNkulunkulu lokwazi ukuswela. Angazi noma waqala ukuswela mase eqala ukungena emsebenzini kaNkulunkulu yini. Lo mfundisi ke waqhubeka. Initiate kwathiwa hayi ke kulungile into ezokwenzeka manje uzoyeba njeni la khona imvuselelo khona. Uzothi mawungena wethulwa ngoba kulama bandla bayathanda ukuthula befundisa. Kuzoshaya ihlombe kushaya izandla kakhulu. Ukhale imfiyo no man of God. Yana ke angisho ukuthi lawo mabandla ke wonke ke abefundisi bakhona angisho ukuthi bathwele. Kodwa into engenzeka lapho abantu bayakopela. Umnumzana kade wayehamba imvuselelo ehamba lapha nalapha namatende nalapha yana bayakopela abantu abanye mhlawumbe usethi bayakwenza lokho hayi ngoba nakho bethwele kodwa ngoba bayakopela. Bakopela ke abantu bazibakopele nezitero. Kusho ukuthi thina sibheke uKristu esikopele kuyena hayi kwabanye abantu. Wazithola ke lo mfundisi eseletha umoya omubi ebandleni beliqale kahle. Yebo abazalwane kumele sibe nawo umoya wokuhlolisisa izinto nokuhlola umoya. Ngoba manje uma esebuya esanalo moya lomfundisi angazi ukwenzakalani ebandla. Kodwa khona la gcwala yenzeka intando yalomfundisi. Kanti thina kulomkhuleko sifunda ukuthi mayenzeke intando kabani? Kababa uNkulunkulu esezulwini. Noma kaNkulunkulu Baba. Kodwa la kuleli bandla kwenzeka intando kaMfundisi. Sesenzekile lento wavuka unembeza. Waphela yilona lo muntu unembeza. Mawuvuka. Wathemba ukuthi ngizokwenza njani manje ukuphunyuka kulento. Bekungcono eqalele kunalokho. Ngoba uyothi ufuna izinto zalelizwe. Kanti usuzifaka usuzigaxa nokuxhaka. Esikhundleni sokuthi ubheke lapha kumaHubo 91 verse 3 ukuthi uyasikhipha ogibeni lomcuphi. Wena ngokuthanda into zezwe usuyozifaka ogibeni lomcuphi. Lo mfundisi wazifaka yena ogibeni lomcuphi. Mase kufanele aphume uthi lo mfundisi wakuphunywa ke la.
la uma uphuma uyafa. Hey ngizokwenza njani? Hey kwaba nzima endodeni. Ekugcineni yabona indoda ukuthi hayi ngeke ngcono ngife. Makunje wamanje akusekho ukuthula. Yabona umuntu uNkulunkulu banale peace yokuthi noma ngabe uswele kodwa mawunokuthula kumnandi. Yazi uthi ungenalutho zithi sikunetha ngapha nangapha abantu bamangala ukuthi yazi lo muntu ngasiduduzwa yena. Lo muntu siyabheka impilo yakho ukuthi uhlushwa kangaka. Kodwa ukuthula nakho. Ukuthula. Hayi ngoba sikhonza inkosi yokuthula. Prince of Peace. Thema ivuke ethuneni. Fika kubafundi bayo. Ithini ukuthula makubekini. Nganingi nabaPawule bethi ukuthula makubekini. Nami ngiyasho namhlanje ngithi ukuthula makubekini. Makubekuthina sonke. Ngoba sikhonza inkosi yokuthula. Inkosi yenza ukuthi noma ngabe uhlangana nezinkinga ezingakanani kodwa ngaphakathi esijulela ube nokuthula ube nepeace. Kumnandi kangakanani lokho. Ake lo mfundisi ekugcineni wabhala incwadi. Eyibhalele omunye umfundisi amaziyo ukuthi uyaphila. Ukuthi hey sekwenzeke ukuthi nokuthi ngifisa ukuphunyuka. Wathi mayithumela amadimoni phela abona. Angumoya nawo amadimoni. Ayombulala lo mfundisi. Ngoba ayesethole amandla ukuthi ambulale. Yazi ngesikhathi uvumela uSathane, uvumela isithi, uvumela isono, unikeza uSathane amandla okwenza lokho athanda ukuthi akwenze ngoba phela usungo wakhe nje uSathane. Uzohlula yini ukwenza lokho akuthanda ukwenza kuwe? Ngoba usungo wakhe uyena osekucontrol abanye baze bayibulale bona. Batshelwe uSathane namadimoni zibulale osibani ba. Babe sabantu bayazibulala. Besisakhuluma ke ngokuthi ke abantwana bakaNkulunkulu abalingisi izwi. Ake sifunde ukuthi sikuthola phi ke lokho. Sengisuke ngakhuluma ngakafundi ivesi elichaza lokho. Sikuthola phi ke lokho? Petro uqala isahluko 1 verse 14. Uthi njengabantwana abalalelayo ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. Kukhona izinto ebesizenza singazi ukuthi zirong. Kuthiwa ke i-characteristic noma umntwana kaNkulunkulu la ngoba kuthiwa njengabantwana kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu ongumntwana kaNkulunkulu akalingisi noma izinkanuko zokuqala. Kusho ukuthi makuthiwa akalingisi akenzi njengezinkanuko zokuqala. Ngamanye amazwi kukhona into ukuthi uyenze phinde kube khona ukuthi wenze njengalokhu izinto zenza noma abantu benza. Sisenza yini izinto njengezinkanuko zakuqala? Uyazi kukhona abantu abenza izinto ekufanele ngaba bayazenza. Kodwa indlela abazenza ngayo bazenza njengendlela yasezinkanukweni zabo. Nabashadile benza izinto njengendlela yasezinkanukweni zakuqala. Kungasabe namehluko manje ukuthi manje sengumntwana kaNkulunkulu. Lezi zinto engizenza angisazenzi ngalendlela ebengizenza ngayo eqaleni. Angisaphatha umndeni wami njengaleyo ndlela. Angisawufundisa umndeni wami njengaleyo ndlela. Angisagqoki njengaleyo ndlela. Angisakopeli ezweni ukuthi izwe ligqoke kanjani. Ngiyamesha yini mina nezwe.
Angisahambi ngokuthi ngibheke ifashion yezwe ukuthi izwe likuphi manje. Sithi nesikhathi samanje baze bathi abanye ukuze phela sizuze intsha kumele senze njengayo sizofaka umculo wezwe. Umculo wenkanuko. Umculo ongekho ezwini. Umculo owenza ukuthi umuntu mangabe ulalele noma ucula kuvuke inkanuko zezwe njengoba sizwa ukuthi asisambi njengendlela yaqala asisalingisile lizwe njengezinkanuko zaqala ekungazini kwenu. Besiyilalela lemculo yasezweni ngoba besingazi. Besiyigidela lemculo yasezweni ngoba besingazi. Besijayiva ngoba besingazi. Besihamba amaphathi ngoba besingazi. Besigubha amaphathi ngoba besingazi. Besigubha inyanga zabesifazane nobani bani ungakubala uqede ngoba besingazi. Athi umpostoli Paul nginovalo ngani ngoba nigubha insuku zalelizwe. Kodwa futhi zikhona insuku ezisezwini esizigubhayo. uPaul wayekhuluma ngokunye ethi noma ngasakhumbuli kahle kodwa wayekhuluma ngokuya usukwini lwePentecost noma kuba khona ngesikhathi sePentecost into enjalo. Kodwa lezi ezalelizwe esingazi ukuthi kuze kube nenyanga abesifazane nje ubani wayethe kunenyanga abesifazane. Ubani wayethe kuneValentine. Iqhamuka ngoba siyithola ezwini iValentine. Wazi ngani ukuthi lento ihlelo uSathane ukuthi awuvuse inkanuko ngoba ngalosuku leValentine uzothola kudayiswa kakhulu oTestbay. Kudayiswa lezi zinto lezi ezinopopayi. Ngoba uSathane befuna uzofaka izinto zakhe egameni lokuthi kuthiwa usuku lwezithandani. No. iBhayibheli lithi madoda thanda nomkenu alisho ukuthi anobathanda ngomhla ka14 February. Usuku nosuku yemthanda umkakho mangabe uyindoda. Awunalo usuku leholiday noma lamahhala. Ngosifazane uyayithobela indoda yakho namhla kuthiwa ayinayo imali yokuthi upheke ekhaya. Amen. Kodwa uyayithobela. Namhla ifika iphuzile. Yazi yazikhamela mhlawumbe yayigakela. Kodwa uyayithobela injalo. Ngoba lisho kanjani iBhayibheli? Alisho ukuthi hayi uyakhetha ke mhlazana ku-right uyakwenza lokho mhlazana unkosikazi ekuphekele ukudla kumlandi noma kuphekele noma kuwashele uyamcha noma ngaba kuthiwa ufaka impahla enga-ayiniwe udinga ukuthi uyi-anele wena uthe uyamthanda umthanda ngowakho. Inselelo impela ngiyavuma. Makukuhlula ke khuleka ukuthi uNkulunkulu akusize umthanda. Makukuhlula ukumthobela khuleka uNkulunkulu ukuthi akusize umthobela ngoba kusezwini lakhe. Ngokukhulekela lokho ukhuleka into esezwini. Ungalingisi inkanuko zalelizwe. Ngoba balelizwe omunye mayibona ukuthi hey indoda ungathi ayingithandi kahle. Kunomathobe. Uyoyifunela ubheka mina ndedwa. Ukuthi hayi ngoba nakho ngazi ukuthi le ndoda lena esinentombi ngizomthobela kanjani umuntu onentombi mina. Buka nje manje usezowakhulelisa nokukhulelisa. Ngimthobele ngimthinike mina kade ngambekezelela sekuphela 20 years ngihlala la. Usayileyo nto nje akaguquki. Ahambe ngeenkanuko ezasekunazi. Hayi manje usuyazi kumele wenze njani. Uziphathe kanjani njengomuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Uma ungumntwana kaNkulunkulu njengomntwana uziphatha njengomntwana kaNkulunkulu uze ube nokuthula uzamela ukuthula nabo bonke. Noma ngabe umama uzalo wakho uyakuhlupha mhlawumbe usekubiza ngomthakathi noma ngabe wena mama ezala umakoti wakho usekubiza ngomthakathi yena lo omzalela indoda. Kodwa futhi wawumzalela indoda nginawo uzinze lakho. Lo uNkulunkulu omdalile. Noma ngabe ubhekane nasiphi isimo njengomntwana kaNkulunkulu awuhambi ezinkanukweni zalelizwe. Ubona abantu bangakholwa. Uthi hey hayi lo mama lona uyamthobela umkhwenyana wakhe. Mina yini ngathi ngithotshelwa lapha ekhaya.
Ithi iBhayibheli lisho eTestament elidala mina. Ungafisi indodakazi yomakhelwane wakho. Lo muntu wesifazane omfisayo indodakazi leyana. Bengazi uthi mayethi inkosi uJesu obuke esifazane omkhana kusephindile kube ngathi into eqalayo khona lapha emthethweni yeshumi muyifunda kahle le mthetho yeshumi inazi into ezilapha yana eTestament elisha izithi inkosi ke angizange kuzochitha imithetho nabaFarisi kodwa ngizogcwalisa kube ngathi uzoyicacisa le mthetho ukuthi ikhona lapha yana kodwa sengizoyicacisa ke manje yimbule kabusha manje makuthiwa wothanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena bese ithi inkosi kepha mina ngithi thandani izitha zenu ngoba makuthiwa wothanda umakhelwane njengoba uzithanda wena akushongo ukuthi mangaba ke kulelo verse njengoba Exodus 20 akushiwo lapho ukuthi mangaba ke ekuzonda ke hayi ke wena uya excuse ukuthi ungangamthanda kodwa njengalokhu uzithanda wena angithi wena ufuna uyezulweni yini Paul umakhelwane wakho yini ugqoke ngalendlela ezolingwa umakhelwane wakho azaqhubeka esikogweni makhelwane kanti uthi ufuna ukuyezulweni labo bagqoka amabhuluku baze bayimpintshi bayoshumayela laphana kodwa bona bathi balandela uNkulunkulu hayi akhambe kanjalo uqala ngokuthi ulenze izwi ngoba akumsiza umuntu ukuthi izwi alikhulume engalenzi ithi inkosi uJesu kufana nomuntu lapha kulokhu kuze kuMateyu isahluko 7 yesincathi isahluko 7 mangaphosisi uthi kufana nomuntu noma Mateyu 5 isahluko 7 ngisakhumbule kahle uthi kufana nomuntu owakha indlu yakhe eyakha phezulu kwesihlabathi bese kufika isichotho esinamandla lithi iBhayibheli lesi sichotho noma lezi zivunguvungu zayishaya lendlu kwaba kukhulu ukuwa kwaleyo ndlu leyo ngamanye amazwi lo muntu ubesaziwa ngokuthi umile omunye eshumayela omunye eprofeta omunye emdumisi omunye eyinxusa kusaziwa nje ukuthi uyathandaza usibani ba uyadumisa usibani ba kanti inkinga yakhe uhlulwa ukulenza izwi likaNkulunkulu inkinga yakhe mayesephumile la isukile epulpit esukile enkonzweni uyehluleka mayesesekhaya ukuphatha umndeni wakhe uyehluleka mayesesekhaya ukuziphatha yena ebusuku elele uyehluleka mayesesemsebenzini nabantu abangakhona ukuyiphatha kahle kubonakala ukuthi ungumzalwane mayesesesikoleni uyehluleka kodwa izibizwa ngumntwana kaNkulunkulu lithi ke iBhayibheli kwaba kukhulu ukuwa kwalowo muntu njengobani njengoJuda Iscariot wayehamba elandela inkosi uJesu enze imanga lapha kuLuka 10 izithi inkosi ningajabuleli ukuthi amadimoni anithobela nezifo ziyanibaleka ziyathoba mangaba nikhuleka egameni lami kodwa jabulelani ukulotshwa kwamagama enu ngoba noma ungadumisa abantu baphenduke uma ungenzi njengokusho kombhalo ngeke esiswini sakho kugobhoze imfula yamanzi okuphila ngamanye amazwi ngeke ube nakho ukuphila okuphakade kodwa uzowa njengoJuda Iscariot yabona ukuwa kaJuda Iscariot kwaba kukhulu ezibulala yena bese izibilini zakhe isisu sakhe sadabuka uphuma amathumbu ngobani wayengumgcini sikhwama
eyintshontsha imali, ethanda imali, kodwa iqhubeke nokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, eqhubeke nokulandela inkosi uJesu, engavumi isono sakhe. Wenza ukungcola kaSathane ngala, wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngala. Umbaxambili lezi zinto zenza zombili ngesikhathi esifanayo. Akumsizi umuntu lokho ngoba ukuwa kwakhe kuba kukhulu kuze kwaziwe wonke umuntu. Ngabantu lapha kuMateyu 10 ethi inkosi uJesu akukho okufihliweyo okungayikwambulwa. Ithi nalokhu okukhulunywa emakameleni kuzoshawudwa phezu kwezindlu, kwazi wonke umuntu, kuvele ubunqunu bakhe umuntu. Noma ngaba kuvelanga ke kuleli kodwa kusazovela ubunqunu bomuntu. Ngoba umuntu ongahambi ngokungcwele ukhunyuliwe ingubo kamoya, akasenayo, uhamba enqunu, bonke abantu bazobona ubuze bakhe. Yikho phela uAdam noEva masebonile bazibona benqunu ngoba base bekhunyuliwe ingubo kamoya, ingubo emhlophe. Base beyazibona ukuthi banqunu. Lawo mazwi asivezela ngqo leyo nto. Verse number 15. Kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Ekuhambeni konke kusho ukuthi yileyo naleyo ndlela oyihambayo. Ungabe uyihamba ngokukhuluma, uyihamba ngokuhlala, ngokulala, ngokufundisa, ngokwenza lo msebenzi owenzayo emsebenzini wakho. Noma ngabe udrive itekisi, noma ngabe uyaklina, noma ngabe uwenza amakhompyutha, noma ngabe usebenza nge-internet njengoba igcwele ukungcola kangaka nje internet, noma ngabe usebenza ngomsebenzi umuni, ekuhambeni kwakho uba ngcwele. Ube ngcwele usemsebenzini, ube ngcwele ungekho emsebenzini usenkonzweni. Ithi iBhayibheli lapha kulokhu Deuteronomy 28, niyabusiswa niphuma, nibusiswe ningena. Noma uyaphuma enkonzweni noma uyangena enkonzweni, busiswa ngesibusiso sobungcwele. Ngesibusiso esikhulu leso. Manibe ngcwele nani. Ngobani? Lo owanibizayo enibizela kuye ungcwele. Shuthi ngazi ukuthi manje umazibuthe lo. Wenza ukuthi ukuzubutheleke kuyena, uhlale kuyena ngaphakathi kwakhe, kufanele ube ngcwele ngoba uma nafa kanye noKristu kwasusa ukungcola, kwasusa imvelo yaqala. Then nifihlwe kuye ngaphakathi. Ngeke ungene ngaphakathi kukaKristu ngekho ngcwele ngoba yena ungcwele. Usibizele ukuthi singene kuye, sihlale kuye ngaphakathi, kodwa ukungcola kuzokwenza ungakwazi ukungena. Ukungabi ngcwele khona lokho ngoba yena ungcwele akasenzanga isono noma esehamba emhlabeni. Nawe ke wazi khona lokho ukuthi noma uhamba emhlabeni ungakwazi ukushiya ukungcola kodwa uhambe ngobungcwele ngoba yena ukwazi ukukwenza, and uzokwenza ngaye onamandla ukuthi ukwazi ukukwenza. Athi umpostoli Paul, ngingenza konke ngaye ongiqinisayo. Bese lapha kuMateyu 19 verse 26, okungenzeki kumuntu kuyenzeka kuye. Noma ngabe uyazibona ukuthi mina ngokwami ngeke ngibe ngcwele, vele ngeke kwenzeke kumuntu, ngeke kwenzeke kuwe, kodwa yena okubizile njengoba engcwele uzokwenza. Khuleka kuyena kwenze ngcwele. Ngoba ngaphandle kwakhe ungazama ukuba ngcwele, ngeke ube ngcwele ngaphandle ukuthi akusize ukuthi ube ngcwele. Ngakho sidinga nalokho ukuthi sikhulekele. Thi mani bengcwele njengalo enibizileyo engcwele, nani baningcwele ekuhambeni konke. Lize lithi iBhayibheli konke enikwenzayo anikwenze kube ngathi
nikwenzela inkosi qha umuntu. Yikho ke kuvela iphuzu lalo ukuthi nasemsebenzini thembeka kube ngathi uthembeke enkosini uJesu. Ungacheat. Ungathi makuthiwa kungenwa ngo-8 wena ungene ngesikhathi sakho ngoba nakho umphathi wakho kuwumuntu olungile mhlawumbe kuwumzalwane. Kungathi komathi time uthatha isikhathi eside wena. Mawuzazi ukuthi urobhile kufanele uphume ngo-5 kodwa isikhathi sakho sithathe saba ngcono manje wandisa isikhathi sokuthi ke sengomane ngiphume late ukucover lesa isikhathi engaziyo ukuthi ngirobhile ngaso. Ngoba kuyenzeka ukuthi uthatha urobhe ungaqondile. Hayi ngoba uthanda. Kodwa zama ukusikhokha leso sikhathi. Ukuze uhambe ngobungcwele kukho konke ukuhamba kwakho. Noma ngabe wenza noma ngabe uyahlabelela. Hlabelele ngobungcwele. Ule ngobungcwele. Ngoba ungakwenzi ngobungcwele. Hayi thina sigibele amatekisi noma kakhulu hamba ngako rank oma rank uyofika lapha kum thola umzalwane ke lapho ke naye ke sigqumza ngaphakathi tholakale lapho noma esefika ekhaya nanze leya ngoma leya kade ikhuluma ezothando olingcolile odlula kusathane nazi manje singene enhlizweni usezithola umzalwane eseyiculi ekhambeni kwakhe akasahambi lo mzalwane ngobungcwele. Ngoba manje mawucula lo mculo lithi iBhayibheli konke kwenza ungathi wenzela inkosi hayi umuntu. Manje uculela inkosi mawucula umculo wezwe. Inkinga leyo. Ngamanje lo wasibiza. Hayi wasibiza engcwele. And lo wasibiza. I-trick engayiphawula kuyena ukuze ahlala bengcwele ngoba phela naye wayesenyameni esazi ukugula naye njengami nawe. Hayi wayehlala emkhulekweni. Yabona ke emkhulekweni ila ayihlala khona. Ngazi ke wena uhlezi ukuphiki. Hayi mangabe ungahlezi emkhulekweni angazi noma uzokwazi ukuthi ube ngcwele njengalokho lo okubizile engcwele. Bese kuthiwa ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngcwele. Yabona mawubheka lapha ulokhuza uLeviticus 20:26 la okungenzeka ukuthi umpostoli uPetru wakhotha khona kushiwo kanjalo nakhona ukuthi manibe ngcwele ngoba ngingcwele kwakusho uNkulunkulu lapha Leviticus 20:26 niya kuba ngcwele kimi. Yabona sihlala kuye and mani kimi niyoba ngcwele kusho ukuthi mawuhlobo ubungcwele ukwazi ukubakuyena niyakuba ngcwele kimi kusho ukuthi mawungafuna ukuba kuyena hayi ungangabi ngcwele mawufuna ukuba kuyena iba ngcwele niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu sisusiwe ezweni. Sahlukaniswa nezwe. Ngoba lize lithi iBhayibheli siyisizwe esikhethiweyo. Lithi ngesilungu we are peculiar people. Abantu abakhethekile ngendlela ethize. Yebo sihamba phakathi kwabantu. Elithi iBhayibheli thina abantu kuNkulunkulu siyizinkanyiso. Njengoba ebusuku uma kumnyama uthi ubheka isibhakabhaka ubone izinkanyezi. Naye uNkulunkulu mayibheka phansi ezweni lobumnyama mayibona mina nawe uma sihambe ekhanyeni ubona lokho okukhanya emhlabeni. Kodwa ukuze sibe ngcwele ukuze sibe kuye sidinga ukuthi sibe ngcwele ngoba lo sibizile esibizela kuyena esibizela ukuthi masingene kuye akasibizelanga ukuthi asambe eduze kwakhe akasibizelanga ukuthi asambe eceleni kwakhe asikasibizelanga ekuthenini sihambe sicishe sibe ngcwele
ufuna ukuba sibengcwele njengalokhu yena engcwele. Inkinga le nkinga ngoba hayi ukuthi kufanele sisondele sibe 99% ebungcweleni njengalokhu yena engcwele osibizile uyena yedwa ongakwazi ukusenza ngaphandle komkhuleko umuntu esikwazi ngoba ithi inkosi Jesu lapha kuMateyu 26:41 khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Yona ke into esiza umuntu ke leyo ukuthi umuntu akakhuleke ngoba uma ungakhuleki uzongena ekulingweni ungabi ngcwele. Fana nale ndoda ekhuluma ngayo inkosi uJesu ukuthi ukuwa kwayo kwaba kukhulu ngoba iyalazi izwi likaNkulunkulu, iyalifunda izwi likaNkulunkulu, kodwa umfarisi iyehluleka ukulenza. Izithi inkosi uJesu iqinisile ngithi kini uma ukulunga kwenu kungadluli kwabafarisi anisoze nawubona umbuso wezulu. Kukhona ukuthi umuntu kuthiwe angeke angene embusweni wezulu, bese kukhona futhi ukuthi angeke awubone umbuso wezulu. Umehluko kuphi? Umuntu ongeke awubone umbuso wezulu umuntu owehlulwa izinto okuzothi kusahlulile okokuqala njengamafiki nokufika kuvele kutholakala ukuthi hayi wena esikobweni. Kodwa ngokwahlulela khona uzothi esasondele sokubona umbuso wezulu ukuthi ayishona esikobweni. Esekubonile tholakala ukuthi hayi khona la kushoda khona. Kodwa kuthiwa uma ukulunga kwethu kungadluli okwabafarisi. Futhi makusalingana nokwabafarisi hayi sisenkingeni. Masisalazi izwi njengabafarisi abaze bakwazi ukubule kuHerodi ukuthi baqonde ukuthi ngokwezwi weHerodi inkosi uJesu nanzi la izwi lakho ngokwezwi. Yabona mase baqonde izwi kodwa liyabehlula ukuthi balenze. Kuthiwa ke thina ke masibe ngcwele ngokuba ungcwele. Verse 17 uma nimbiza ngokuthi baba. Uma nje uqale umbize ngokuthi baba. Hayi mosambiza mhlawumbe ngoJehova hayi mhlawumbe ke okunye lokho. Kodwa mokwaqala nje wambiza ngokuthi baba. Uma nimbiza ngokuthi baba yena owahlulela ilona lo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi ibuso anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Yabona njengoba sila sihleze ebufokazini enimasambe singokwesaba sesaba ini sesaba umuntu cha ngoba siunikezwanga umoya wokugwala ukuba sibuye sesabe. Kodwa lapha kuMateyu 10 inkosi uJesu ithi ningabe sabi laba bantu abanamandla okubulala umzimba nalabantu abanamandla okuniqolodela nokunihleka sengiyagcwalisela ke lapho. Sekusho mina ke manje labantu abanamandla okunidelela ningabe namahloni ngabo, ningabe sabi. Ithi inkosi uJesu kepha mina ngithi mesabeni lowo onamandla ukuthi athi esebulele aphinde abe namandla okufaka esikogweni. Yebo ngithi mesabeni lowo. Yabona inkosi uJesu inezihluthulelo zokufa nezehayidisi. Inamandla ukuthi kuvulele ikufake lapha esikogweni. Ithi yakufela injalo kodwa ngenxa ukuthi uyibethele ngokwesibili ithi hayi ke mina ngafa kwabakani besivule laphana faka isikogweni. Thaka uma nimbiza ngokuthi baba yena owahlulela ilona lo ngokwemisebenzi yakhe akakuhluleli ngokwemisebenzi yomunye umuntu. Akakuhluleli ngokuthi uthini omunye umuntu noma uthene omunye umuntu noma wenzeni omunye umuntu. Sike sakuphawula lokho ukuthi uEva wenzani kuAdam wakhuluma wathini uNkulunkulu akayikhulumilele. Kodwa uhlulela ilona lo muntu ngokwemisebenzi yakhe.
engabheki noma engakhethi ibuso. Hayi noma ungaba mhle kangakanani. Usuzazi kangakanani ukuthi umuhle. Akazi ubheka ukuthi hayi yabona lona indlela emhle ngayo asimfanele isikole. Zosha nje kahle nokuba unobuhle bakho uyongena esikobweni. Anohamba ngokwesaba esikhathini sokuhlala kwenu ebufokazini. Umuntu ke owesabayo wenze njani? Umuntu owesabayo uyabheke amandla akhe noma ukuthi ubani ongangisiza. Ngoba wesaba nje lo muntu ngoba uyabona mina ngokwami ayikho into engayenza. Mayesesaba uyayafuna ukuthi ngizothola kuphi ithemba. Ngizothola kuphi usizo. Ethi incwadi yamakubo usizo lwami luvela kuphi na? Yakuphakamisela amehlo amezintabeni. Ngamanye amazwi ekwesabeni kwethu asibheke ukuthi usizo lwethu ke luvelaphi. Olwakho usizo ekusabeni kwakho kuvelaphi? Kodwa masimesabe yona amandla okufaka esikopini. Kusho ukuthi ebufokazini bethu asihambe sesaba uNkulunkulu. Singesaba abanye abantu. Singesabi ngisho nanendlala. Nandokubandezelo nangokuhlupheka. Singesabi. NjengoPaul. Baye bathi uPaul sebemtshelile ukuthi hey wenzela utulo lwakho uzobulawa. Yena wayeselalela ukuthi ongaphakathi kuyena uthini. Wayexwayiswa abazalwane. uNkulunkulu uhlulela umuntu ngezenzo zakhe. Akanandaba ukuthi ke omunye umzalwane utheni, umfundisi wakho utheni, unendaba ukuthi mina ngitheni kuwena. uPaul wakhetha ukuya la abazalwane bakhe bamvimba khona ekhona. Ngoba bemthanda, abamyisi lapho ngoba nakho bemzone cha. Ngokungokwabo bayamvikela. Kanti uNkulunkulu lohlelo lwakhe. Yeyinzima indlela yokukholwa. Bonke labazalwane bangithanda. Isiluleko sabo sihle. Nami ngake ngeluleko kwabazalwane ngesiluleko esasizwakala ngaleso sikhathi esisihle. Futhi kuwabazalwane engibaziyo ukuthi hey bayakholwa labazalwane banthanda uNkulunkulu. Kodwa ekugcineni ngazi sola ngokubalalela. Elize benamhlanje ngalama consequences. Ngokungokwabo babengiluleka kahle futhi ngokungokwabo namanje uma ngingazifaka esicathulweni sabo abenza ngokurongo. Ngokungokwabo. Kodwa mase ngibheka iBhayibheli ngabheka umphumela wathola ukuthi kwakurongo. Kwakufanele ngilalela uNkulunkulu ukuthi uthini. Verse number 18. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawuyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide. Asihlengwanga ngezinto eziphathekayo. Asihlengwanga ngesiliva negolide. Abanye baze baqamba amanga befuna ukuzihlenga ngamanga. Athi umuntu kulesimo engibhekene naso into ezongisiza ngamanga. Bazama ukuzihlenga bona ngamanga. No, asihlengwanga lezo zinto. Sinomhlengi wethu. Inkosi yethu Jesu Kristu. Yabona uPetru. Wona. Inkosi uJesu yathi, ngathi wayekhona futhi uPetru. Yathi ongiphika phakathi phambi kwabantu. Nami ngizomphika phambi kaBaba nengelosi zakhe. Thema sekubheda isimo ngoba phela uPetru umunye wabantu ekwathi wakhulekani wafikelwa ubuthongo. Ubuthongo bakhe bamdalela inkinga. Ngoba wathi mase kufika ihora lokulingwa afika ama consequences obuthongo.
wayiphika inkosi uJesu. Wayiphika esazi ukuthi ithe ongiphika phambi kwabantu nami ngiziphika. Kodwa these khali iqhude. Wakhumbula ukuthi hey, uthwele ingakakhali iqhude kathathu. Noma lokhuze selikhale kathathu lingakakhali iqhude zobusungiphika kathathu. Nangempela wayesengiphikile. Hayi wamphika ngisho noma sekuthiwa hayi sizulimi lakho wena ukuthi abakhe bakhuluma kanje. Sebembeka kahle. Ukuthi hayi abantwana bakaNkulunkulu siyabazi. Ukuthi bahamba kanje. Abantu bezwe bayazi. Lithi iBhayibheli lisaqwe yisifakazi. Bayazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu kufanele ahambe kanjani. Uma ungahambi ngaleyo ndlela yazi ukuthi uhlambalaza igama likaNkulunkulu, uhlambalaza ivangeli ezitheni zikaNkulunkulu ngoba abezwe bayazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu ukhuluma kanjani. Mhlawumbe umphathe emsebenzini bayakuhlupha abantu. Sekuze kushintshe ulimi. Kanti labo bakuhluphayo bayazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu ukhuluma kanjani. Esikoleni noma ikuphi lapho khona mhlawumbe bakuhlupha. Kodwa abezwe bayazi. Hayi uPetru wamphika ephika inkosi uJesu. Wathi ngiqinisile ngumazi lo muntu mina. Elakhali iqhude. Sengathi mzalwane kungathi nawe noma sonile umphikile ngezenzo ngikhulekela ukuthi lingakhali iqhude kuwe. Hayi sengathi ngingakhala. Iqhude likhala ekseni mina ngakhula sihlupheke emakhaya ngilale ekitchen. Makhala iqhude ekseni laqala ngokushaya impilo. Thuswa impilo nje pa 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 bese liyakhala. Khala iqhude ke la. Hayi sengathi ngingakhala iqhude makuwukuthi usesimeni sokuphika inkosi. Ngezenzo nangokukhuluma noma ngiphi. Hayi lakhala. Malikhala iqhude wakhumbula amazwi enkosi uJesu. Yabona ukukhala kweqhude kwenza ukuthi umuntu akhumbule amazwi enkosi uJesu. Ikhona lokho okuyibuyisela umuntu enkosini uJesu ukuthi likhala iqhude abese awakhumbule amazwi enkosi uJesu ngoba ithe inkosi uJesu hlalani kimi yena ungulizwi. Yabona kwabuyisa uPetru kwambuyisela enkosini uJesu izwi likaNkulunkulu. Kahle kahle kulona iqhude kodwa kwaba yizwi. Ngoba wavela wakhumbula lelo zwi kodwa walikhunjiswa iqhude. Njengoba ngisho ngikhuleka ukuthi sonke sengathi singabona iqhude makuwukuthi sisesimeni sokuphila inkosi. Unele uPetru wakhumbula amazwi enkosi uJesu. Wagijimela enkosini uJesu. Ngengane lapha ekhaya mangaba ibe lenkinga nami izakimi noma inenkinga noma wayo ekhalima uma wayo iya kuma wayo. Petru wakhumbula amazwi enkosi uJesu wagijimela kuyo. Eyozilahla kuyo. Ezibona ukuthi wonile. Ngakolunye uhlangothi uJuda Iscariot lithe malikhala not malikhala ma esebona ukuhlupheka kwenkosi uJesu. Uyabona inkinga kaJuda Iscariot ngesikhathi izinto isahamba kahle wayethi entshontshe imali. uPetru izinto zakhe noma bewenza amaphutha kodwa bekwenza ngokuthembeka. Makuyiphutha bekwenzeka nje kuyiphutha kodwa yena ubezama ngokwakhe ukuthi athembeke enkosini uJesu. Lo ubevumela izilingo eqhubeke nazo endleleni yenkosi. Bengizokudonsa ngendlebe mina ukuthi thembeka enkosini ethu uJesu. Zama okusemandleni akho ukuthi uthembeke. Noma ngabe unawo amaphutha njengoPetru, kodwa akungabi ngamaphutha oqhubeka nawo uwenza ungawalungisi phambi kwenkosi uJesu. Ngoba luzofikela wonke umuntu usuku lokulingwa.
noPetru lamfikela usuku lokulingwa, noJuda lamfikela, kodwa manje inkinga kaJuda lumfikela usuku lokulingwa vele usesonweni. Manje ukufikela usuku lokulingwa usesonweni uzoqhubeka nesono sakho. Noma uthi uzama ukulungisa indaba yakho noNkulunkulu uzosebenzisa abantu abarongi, abantu abangazani noNkulunkulu, abantu abangeke bakusize njengoJuda Iskariyoti. Manje zama ukuphenduka uJuda Iskariyoti ubuyela kuphi? Kubapristi, labantu akuyibona abakhaphela inkosi uJesu. Uyafika lapho uthi thathani imali yenu angisayidingi. Noma ungasivuma isono sakho, mosivuma ngendlela eronge endaweni eronga akukusizi lokho. Ngoba kumsizanga uJuda Iskariyoti ukuvuma isono sakhe ngendlela eronge kumuntu oronge. Wayedinga ukusivuma enkosini uJesu njengoPetru. Yena ugijimene uyendaweni eronge. Ngoba uPetru la uya endodaneni kaNkulunkulu. Endesiya kuNkulunkulu ngendodana kaNkulunkulu inkosi uJesu Kristu. Lo uJuda uzama ukuya kuNkulunkulu uJuda Iskariyoti ngabantu abakhaphele indodana kaNkulunkulu. Yabona indaba? Uyovuma isono kumuntu okhaphela indodana kaNkulunkulu ngoba naye uqobo lwakhe edlizono. Emelene nendodana kaNkulunkulu akukusizi lokho. Hayi, bamlahla lapha. Bathe asinandaba nalokho thina ithatha leyo mali. Egcineni naye wayelahla ngoba nokuthanda imali lokhu egcineni uzofa uyishiyile. NoJuda Iskariyoti wayithanda kangaka imali ehamba nenkosi uJesu egcineni yalahlwa uyena futhi. Wayishiya le mali ayimenzelanga lutho. Hayi ukuthi ngike-against imali, kodwa ngi-against uthando lwemali. Ngoba imali ayimsizi umuntu. Nalo ngixolele ngikho igama lakhe. Owathatha isidumbu senkosi uJesu. Ukwenza wonke lo msebenzi wayenikela ethenga insimbi. Wayenikela ngamanye amazwi ngokuthanda kwakhe wayelahlekelwa imali. Kodwa uJuda le mali eyagcina imlahlekela kwakungesikhona ukuthanda kwakhe. Ingoba wasebona uNembeza wakhe semtshela ukuthi wena Juda Iskariyoti usulahlile. Esezama ukwenza noma yini kanti it was too late. Akagijimelanga endodaneni kaNkulunkulu okuyiyona esisindiswa ngayo. Bese lithi nikele verse 18 nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawuyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide. Asihlengwa ngalezo zinto lezo. NjengoJuda mhlawumbe wayenenkinga zakhe ezama ukuyihlenga ngalezo zinto. No. Yazi noZakewu bayibona lento ukuthi hey umuntu akahlengwa ngalento. Akahlengwa ngemali ngcono ngimane ngilahlekelwe imali nginikele kwabampofu laba engibarobile ngibaphindisele 4 times. Ngoba imali ayimhlenga umuntu. Nalona wayeyisangoma noma isanusi nakho encwadini ezenzo ngalikhohlwa manje igama lakhe uThoba kami uSimu. Wathi mayibona imanga waphenduka. Mayiphenduke bona abafundi benkosi uJesu uNkulunkulu esenza imisebenzi yamandla ngabo. Wathi naye nanzi imali ngiphendula amandla. Abantu into kaNkulunkulu ziyathengwa. Ayithengwa into kaNkulunkulu. Akuyi ngamali ukuthi unamalini noma unemali noma unayo uyeziyela nje uNkulunkulu njengoba uNkulunkulu ekuphila umlomo okwakho nje khuleka. Ungakwazi ukukhuleka, ungakwazi ukukhuluma, khuleka inhliziyo. Ikhona ingqondo yona ukuthi ukwazi ukukhuleka. Akukho ukuzandulela lapho ukuthi ukwazi ukukhuleka. Verse 19. Kodwa ngegazi elinqabileyo likaKristu kungathi elewundlu
elingenacala elingenabala. Yilelo gazi elinqabileyo likaKristu esihlengwe ngalo noma ngalo senziwe saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Njengoba nje umuntu mayezalwa kunegazi likababa wakhe, kwase kufika ke inkosi uJesu negazi layo, yikho kwakumele ife phela, ngoba kwakufanele ifike negazi layo ukuze nathi sihlengwe ngalo leli gazi, siphile leli gazi liphila kithi, ukuze ubaba osezulwini abe ngubaba wethu, thina sibe ngamadodana akhe. Izithi inkosi uJesu angisasho ukuthi niyizinceku, ngoba inceku ayazi kuthwani manje ngifuna ngesizulu ke lo master lo. Uyena lo master enginaye. Manje ngifuna ngesizulu labo ukufunda amabhayibheli esiNgisi. Lokho okufunwa ngumphathi wakhe akakwazi, uzwa setshelwa nje ukuthi oyenza lokho, okay, bengazi kufanele ngenze lokho, kodwa uthi nina seningabantwana bakaNkulunkulu. Yilokho ke lisho kanjalo iBhayibheli futhi laphana uJohn 1:13 ukuthi asisazalwanga ngentando yenyama nentando yendoda, kodwa sizelwe ngentando kaNkulunkulu ngoba samamukela. Yabona lokwamukela lokho akusikho lokho kujwayele okushuwa abafundisi kuthiwa I receive. Asisho lo receive lo thina cha, ukwamukela inkosi uJesu, kodwa simamukela ukuthi angene ngaphakathi kithi. Sambulo 3:20 ithi inkosi uJesu, bheka, vula amehlo, yanqonqotha, ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha. Uma umuntu evula, ngiyakungena kuye, kusho siyamamukela ukuthi makangene kithi, siyavula, simvulela inhliziyo zethu, akangene kithi abe ngaphakathi kwethu, kuba uyena ozobusa impilo yethu. Mayise ngaphakathi kwethu ke ngubani? Inkosi uJesu. Ukuphi? Ungaphakathi kwethu. Then ke uNkulunkulu mayibona inkosi uJesu ingaphakathi kwakho, angeke asho yini ukuthi uyindodana yakhe. Yabona ukuthi leyo ndlela esenziwa ngayo sibe amadodana kaNkulunkulu, ukuthi inkosi uJesu ingene ngaphakathi kwethu. Njalo mayibuka wena, nawe nenkosi uJesu ngaphakathi kwakho, ubona indodana yakhe. Noma ngwesifazane la ibona khona ke indodana yakhe, kodwa indodana yakhe mayingekho ngaphakathi kwakho, wena ke awusiyona indodana kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Mama basasikhulekele. Baba, siyacela Nkosi ukuthi lingene lisebenze phakathi kwethu. Baba, namanje Nkosi siyabonga ukuzwa ilizwi lakho liguduza kangaka empilweni. Baba, lisikhumbuze Baba ukuthi sihambe Baba ngokungqondo. Baba, siyabonga namanje uNkulunkulu Nkosi thishela kuwe ngokuthemba kwethu.